Manje bese ufuthiwe la. Corona ufuthiwe. Oh, usuyafutha. Oh, uyafutha. Usufuthiwe la. Ngiyakubonza awakafuthi. Usufuthiwe? Oh, ngiyakubona. Ah, usufuthiwe ufuthekile ngempela. Awungamsafutha, hayi uzoba njani? Uzoqhuma manje. Uyayimosha le. Wena usufuthiwe wena. Wena usufuthiwe? Oh, ufuthekile ngani? Hayi ngeke, wena ufuthwanga. Futha. Unomfutho omngaka kade awufuthiwe. Uthatha lo mfutho. Uzani zofutha la. Hawu ngoba nafuthekanga. Mana bese yanibona nifuthekile phela. La umuntu ofuthiwe. La umuntu ofuthiwe la. Umuntu bakhulu umuntu ofuthiwe. Kumele ufutheke, hayi isalu nje uthi ufuthiwe. Mina ngifutha mina ngitshela abantu ukuthi abafuthi. So kuba nozothi abantu abafuthi base kufutha mina. So virus man. Virus. Coronavirus. Ngengazi ngasibala coronavirus. Ithome zibanje akusasho usichizi manje sithiwa coronavirus. Kodwa yazi wathi nesimali lesi sokugula. Ismail sokukhathaza coronavirus. Wozani siyashutha sonke. Wozani coronavirus. Yazi ngasmile coronavirus. Iyasebenza lena coronavirus. Aw, tuthi replace ucheese. Fanele kuye cheese. Sufuthiwe. Oh, I'm a futhekile. Awufutheka. Na abantu abafuthile. Usmile kanjani la? No. Usmile ngale. Usmile phakathi. Ngathi uphela ngaphakathi. Usmile ngaphakathi wena. Abanye bophela ngaphakathi, usmile ngaphakathi. Upawuthile la phakathi. Musi. So, usufuthiwe la musi. La ufuthile. Ngiyabona ufutha ngoba ngamfuthekile. So, musi uhlala lapha. Ngeza manje. Coronavirus. Yasmile is corona. Bengazi ngasmile coronavirus. Shit. Ora manje ufuthe. Siyababona abantu abangafuthiwe bafuthekile. Ibona abasaba lesi corona. Sure bafethu bye. Tada.